Olandelayo Nonhlanhla kaMthembu ogane uNhlanhla Jele. Namhlanje sizokwenza umcimbi ihlambo lika mama usisi kaJele uMakaSithu uSithumshana kanye nobaba uJele umyeni wami. Namhlanje ngizokhumbula umyeni wami njengokudlula kwakhe emhlabeni ngomhla ka-31 May last year. Ngithe namhlanje ake ngithathe ithuba lokuthi-ke ngimkhumbule ngoba bengibona ukuthi useqede unyaka, and then ngizobonga abangani, ngibonge ihlobo, ngibonge omakhelwane, ngibonge umndeni wakaJele, ngibonge umndeni wakaMthembu la ngizalwa khona, ngibonge umndeni wakaMyeza komalume wami la ngizalwa khona, ngizobonga umndeni wakaNxumalo komalume kamyeni wami. Ngithi namhlanje sizobungaza usuku noma kunzima, kodwa sithi asilubungaze lolu suku, usuku lakhe ubaba uJele. Ngiyabonga kakhulu. Thukhela la ekhaya uGagasi akona wonke nkosi amathukhe ayahluphayo. Mina ngileli elihloniphayo, elilalelayo, elisebenzayo ekhaya maneza umsebenzi. Bengijuthe umakoti ukuthi angenze naye i-beef curry nestambu namabhodo nje onke. Ngase ngiyayinda ngitshela ukuthi ngiyobafana Aqondanisa abadeni Awuswani madoda. Ngase ngiyayinda ngitshela ukuthi.